Ngibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga uNkulunkulu kakhulu nangaleli thuba bafowethu indaweni zonke ezihlukahlukene asilamukele ngezandla zombili leli thuba kunina sibonge kakhulu. Ngibingelele bonke abantu ke abasibukelile eindaweni ezihlukahlukene wonke ama province ngokwahlukahlukana kwawo njalo njalo. Siyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu makanibusise makanigcine animise njalo. Siyeza ke eindaweni zenu ezihlukahlukene, siyeza lapho lento kaNkulunkulu bafowethu uNkulunkulu siyamkholwa ngamandla kakhulu ukuthi kukhulu asibekele khona kulonyaka. Ukunikhumbuza nje nangomhla ka-31 kuyona lenyanga ephezulu uJanuary siyobe silapha ke eSoweto eMidlands thiwa isezone 6 esikoleni inside the school kunetende lingaphakathi kuthiwa Inkonjane Primary School. Siyobe silapho bafowethu, ngicela ukunimema nonke bafowethu eindaweni ezihlukahlukene ukuthi nanku umkhosi olaphana. uNkulunkulu semkholwa kakhulu. But before we start ke kuyinqubo yethu ke la, since this is a Christian platform, ngicela ukuthi ke sicele enkosini and then bese singena ke engxoxweni yethu esinayo lapha namhlanje. Baba siyakubonga, siyakudumisa uNkulunkulu wethu onamandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uphakeme kakhulu nomusa wakho uNkulunkulu yamangaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu omuhle, uNkulunkulu wethu onamandla, ingqondo zethu uNkulunkulu wethu onamandla, Baba wethu oyingcwele, siyathandaza njalo ukuba sihlale izwi lakho nezinhliziyo zethu uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba nansi lengxoxo ke siyathandaza Nkosi, mayithindele abantu bakho ngokwendlela yakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Yelula baba isandla sakho nakuloyana osibukele ekhaya unesimo esithile uNkulunkulu wethu oyingcwele. Sicela umusa ke kuwe Nkosi, uNkulunkulu wethu onamandla onke, nabo bonke abasibukele nabasilalele, uvule neindlebe zikamoya namehlo kamoya uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Apostoli Baba, asithathe leli thuba sibingelele. asibingelele sibalukhulu, sibingelele. Apostoli siyabonga ukuthi ugcine ufikile. Siyabonga. Ukuthi ufike lapha, siyathokoza kakhulu Apostoli. Kubonga mina mfowethu. Oh madoda. Kubonga mina kakhulu. Ngiyayithi ke mangikubona into ejwayele ukisho ukuthi kumanzi phansi kuvuleke phezulu. Manzi kuvuleke phezulu. Hayi Ngeke ngabe manzi phansi kuvuleke phezulu. awusuka madoda. Yebo, yes. Apostoli siyabonga kakhulu, sibonga kakhulu Apostoli. Mhlawumbe nakulaba nabaqala ukubona umpostoli ungasi introducer nje nakubona ngihleli nompostoli mina ngizomintroducer kancane ke bese introducer kakhulu. Hleli nompostoli uthi indaba esinayo lapha namhlanje osijoinile sokhuluma ngesinye isihloko ke si very powerful. Mhlawumbe umpostoli ukunikeza leli thuba nje nawe just nje uyibingelela kubabukeli bethu lapha emakhaya. Asibingelele kubabukela emakhaya umpostoli uNdaba lo weTabernacle of God Church of Foundations. Sipha eGoli kodwa kahle ngokudabuka sibuya eFriday. Ngokudabuka sibuya eFriday. Affiliate. Oh my God. So ke kubaqulusi. So lapha eGoli ke sikhona ngomsebenzi wenkosi eKatlewong la izinze khona ke. Oh my God. Siyabonga. Okahle usuka le Suke eFriday. Suke emakhaya la eGoli safika nje ngomsebenzi wenkosi. Yeah. Ufika nilapha eGoli Mpozolo? Ngifike ngo-2010. 2009 actually. So uqala kwami ukusebenza ngasebenza 2010. Madoda. World Cup. Sijabulela ibhola. Ozoqala umsebenzi wenkosi. Ngizofika la. Uyibona indaba. Madoda, umpostoli siyabonga kakhulu umpostoli, kuhlezi kuyintokozo kakhulu umpostoli.
ku TikTok wami nje kulezi insuku I think last week belokhu ngibondla ngeintshumayelo zakho Ngiyabonga, bayasho ngiyabonga. bathi hayi ngeke ungathi ubiza ibhubesi ke manje this time ubiza ibhubesi Yeah. so manje nje Mpostoli just we confirm manje nakubabuyeli bethu lapha siyobe silapha na eSoweto bafowethu eMidlands wafika umpostoli emoyeni wami ukuthi man hayi ake ngiyohlanganisa izandla lapha nampostoli ukuthi hayi akuyoshayisa inyoka lapha ngikusho njalo emakhaya ukuthi hayi akuzoshayisa inyoka Sihlanganeni sonke soshaya inyoka yes. so siyobe silapha na bafowethu eMidlands zone 6 unoma ungathi nje inkonjane primary school ngey31 sukela ngo10 ekseni akusimvuselelo bafowethu inkonzo nje ilanga eli1 ke ukuthi mangenza inkonzo umpostoli lapha kunabantu abajolile noma sobe ngangizwanga ngathi bayiphazamisa ngokumla kunenkonzo Soweto eDlamini kwakumgqibelo ethi mayiphela masiphela ntambama bangibuza abanye bangifonela bathi hayi ikhona nenye ezongena ntambama so akusiyo inkonzo yeinsuku inkonzo yelanga eli1 bafowethu umgqibelo siyangena ngo10 ekseni siyophuma ntambama so it's one day service bafowethu sibonane khona Mpostoli ngifisa ke sikhulume ngobizo Hey, indaba le. Yes. ubizo Mpostoli Hey. Ubizo usibalikhulu asikugcizezele mfowethu ukuthi okukhulu okufanele sikukhulume ukuthi eindabeni ezisuke ezibuya kuNkulunkulu yeah zize ebantwini ziluncedo embusweni kaNkulunkulu Sure. zivama ukudisturbwa ziba naleyo opposition okuyisitha sure so ke kufanele sikhanyise indaba yobizo ukuthi uma kukhulunywa ngobizo kukhulunywa ngani empelweni ukwenzela ukuthi singabi ne-confusion ngoba njengoba sengishilo ukuthi sitha siyayifaka into eyi-confusion emaqondana nento esuka ivela kuNkulunkulu futhi ke into evela kuNkulunkulu sibalikhulu angeke kuthiwa ayi-oppozwa yeah futhi ngeke kuthiwa ilingwa ngoba sinendoda eyawiswa sure okuthiwa ke bibiza uLucifer manje siuSathane ligama ethi Sathane ngelisho the one who opposing God everything ezoba nobunkulunkulu sibona ngoSathane ukuthi ekaNkulunkulu ke le sure ngoba eyihlasela into kaNkulunkulu ngoba ayikwazi ukuvele nje into kaNkulunkulu isabala legijime usitha singanyakazi futhi sinyakaza sazi ukuthi sofeyile kodwa siyanyakaza sehlulwa ileli igama ukuthi yena vele usengomunye nje omelelene so ubizo i-calling into esuka kuNkulunkulu ebiza umuntu yeah embizela umsebenzi ukuphakamisa umbuso wakhe sure yes Sure. In fact ubizo nje kuba ukuthi uyabizwa wena futhi akekho umuntu owenza imizamo ethile kuba angena ohlelweni lobizo ngoba iyuhlelo olubuye ezulwini okay olusuke luze uNkulunkulu ecabangela abantu bakhe because yena ngokwakhe angeke asuke ezulwini azozenzela yebo kodwa ke uyayithatha umuntu ethuma umuntu ebantwini ukwenzela ukuba ke ayokwenza umsebenzi oveza yena uNkulunkulu Yeah. ukuze abantu bakhe bathole ukuphumula noma bathole kuphumelela icebo lakhe ngabantu injalo nje so ubizo nje luncike lapho okay akukho ukuthi sizothi ayi ngoba lo usesebenzele kakhulu la esontweni asimfaki ngaphansi kwababiziwe ngoba sisuke siyomfaka nje edramini noma edrainini ngoba uma yena engababizanga uNkulunkulu bazozibiza njani yes uyayibona ke yes, indaba yes, so yes. indaba nje ilapho endabeni yobizo kuyenzeka ke ngoba uyazi mfowethu eSouth Africa ayikho imisebenzi and then ke kuningi nje nendlala kuningi so bese kuba nabantu abayifakayo lento yobizo bese ke kuba ngathi ke lapha endlini kaNkulunkulu kunalawo uyabona lezo zinkinga kanti izidalwa abantu uthola ukuthi umuntu uyabona ukuthi
usibani ukwazi ukwenza ukuthi nathi we can do, uyabona. Kanti lento iyifavor vele ezulwini. Akusinto ozikhethelayo Hayi, ukuthi ukwazi hayi ngoba ukuzikhethela. ngiyathanda. Ukwazi ukuzikhethela. Kungaba ukuthi nje unomthwalo, then uyawuphusha kumthwalo. Bakhona abanye abaphusha umsebenzi kaNkulunkulu ngokomthwalo ukuthi uyasibona isidingo, uyabona. So kuye kube ngcono ke lowo engena ngaphansi kwabantu ababiziweyo, Yes. ephusha umsebenzi wokuthi laba ababiziwe bangastruggleish, abe khona naye abe ingxenye yokusebenza kobiziweyo. Kubalula ke kanjalo. Mhlawumbe singenza isibonelo, uyabona nje lapha kuphuma uIsrael. Yeah. Umuntu wayebizi ukhipha uIsrael, Moses. Yeah. So uAaron uselethwa ngoba uyayidinga isupport uMoses. Then kuyalethwa. Futhi uzubukeke uAaron uyohlangabeza uMoses obiziwe. And then ke usethatha wenze ezinye zezinto ezithunywa ngobiziwe. Hayi ukuthi uNkulunkulu wayekhuluma adlula uMoses akhulume noAaron. Bekuba uMoses oba uNkulunkulu kuAaron. Ngoba uyena uMoses obiziwe. So ke kuyenzeka ke sometimes uthola ukuthi umuntu obizwayo njenga uMoses nje ubizwa uMoses unamalimi. Yeah. Makakhuluma uyalindwa, uyabona. But kodwa kufanele umbekezelele because akho umuntu ofana amqedelele ngoba uNkulunkulu umbize embone ukuthi unamali. Unjani? Yes. So lo muntu kube kunyakaza imvelo ke mayethe nje kuyahanjwa ebusuku nefu unyakaze. As much as noma ngabe ebuthaka lapha ekukhulumeni kodwa ngoba ubizo likhombe yena imvelo iyamhlonipha. So ke injalo nje. Mhlawumbe impostoli before sizongena ke sesingena deep kuyona. Ngiyathanda impostoli ukuthi mhlawumbe ke ngikubuyisele emuva kancane. Okay. Sikubona sesikubona lapha na inkundleni zokuxhumana nabanye mhlawumbe abangazi bakubona eduzane ushumayela ivangeli. Yes. Mhlawumbe impostoli ekulamukeleni kwakhe ivangeli. Yes. Ulamukela kubani? Kwenzakala. Yes. Sibalukhulu ngiyawuthanda umbuzo wakho ngoba abantu abaningi mabe sibona kwi-media okanye besibona sesifike endaweni zangakubo. Yes. Wena ufakazi kokunye. Yes. Uyazi ukuthi mina ubizo lungifice ngisesikoleni eMangosuthu. Yeah, eMlazi. So la ngifica khona ubizo. Mali ungifica khona ubizo kwafana ukuthi ngilamukele. Oh my God. Noma ke kwayikuyinto engangigoloza mina. Ngangigoloza ke ngoba ngangibuka isimo sokuthi lo mama ongizalayo usikhulise zima. Ish. So ke kufanele ngiphushe ukuba ngibe unjiniyela. Ngikwazi ukubuka ezinye zezidingo ezehluleke bazenze umzali wami ongibaba ongilethile. Yes. So ngoba esingaseke emhlabeni sengisele nalo mama so kufanele ngiphusheke. Ish. And ke ivangeli uyena obeliphethe ekhaya. Mina ivangeli bengingalazi ngalibona kuye. Ish madoda. Kwase kuthi ngomunye unyaka sibalukhulu ngisuke kwelakithi kwaCeza cause mina ngikhulele kwaCeza. Okay. Yeah, kwaCeza emahlabathini. Okay. KwaZulu. So ke indlela besikhula ngayo uyazi ke masakhula sikhule sizingane sithatha ezinye izindlela zokungcola. Uyabona ke ngibaleke ke kwaCeza ngibalekela amasosha. Okay. Ngiyocasha eFriday. Kanti fortunately uma wami uqeda kusithengela umuzi edolobheni. Okay. Ngifika vele mina ngifika ngizogada umuzi kanti ngiyabaleka vele ngale. Ngibalekela amasosha. Okay. Uma ngifika lapha ngaya eBhekuzulu njengoyofuna abahlobo bami okwangabangani bami ke sazana ke ngemkhuba yobumnyama. Then mangifika lapha ngafika kunetende elali lapha lika NJ Sithole. Wow. NJ Sithole ngafika ke mina ku 3 days ukuvala kwemvuselelo. Uya ngoba kwaku 3 days ukuvala kwemvuselelo. I-first day uma abafana laba ngiyababuza ngithi mina bafowethu yini lo msindo ngwani lo msindo la ola elokushini. But hayi kunendoda yaseThekwini abathi uSithole eshumayelayo. Lapho sithula itrati. Osuka. Thula itrati kufike le ndoda yakwaSithole. Then
kusho ukuthi ke ngaleso sikhathi sibakhulu umhlolo wehla akaze ngibheme ngoba sibhema. Yeah. So ngathi bafuthu hayi namhlanje angibhemi because khonto engiyifilayo. So lo baba uma sihlangene la nginothisa ngasebusuku mina ke ngizosuka elokishini ngeinyawo ngilale edrobheni ngizophuma phanga bo 11 10:30 to 11 sengendlini. Kungalesi sikhathi ke lo baba esebiza i-altar call obi altar call yakhe yayiphapha sokusondela ubusuku efaka ihorn phezulu. Okay. Engizwe ukuthi lo muntu makukhuluma nami manje ngithi ayinamhlanje ake ngathathi lokho kuthathwa hayi bakhululeke lamadoda. Ngakusasa ngibuye iphinde le ndoda. Kuthe ngosuku lokugcina sengiphuma ebusuku ngihamba. Nganginemimoya yamadoda awu3 engangihamba nawo. Sure. Kulobo busuku avalelisa. Amadoda kwaphuma amadoda amathathu kimi ngangazi ukuthi ngangihamba nayo wona enginika isibindi ukwenza imikhubo obumnyama. Aphuma lamadoda. Lo muntu lokho ememezile ethi uchitha apha inguna phakade lakho. Awusuka madoda. Mfoka Sithole. Eish. Ngafika ke ekhaya besihlala ku South Street edolobheni. Okay. Ngafike ngayinikela ngihlala ngedwa endlini. Ngafike ngayinikela kuKristu ngoba ngangikhule ngazi ivangeli kodwa ngingaphendukile ngilibona ngimama ekhaya. Ngangazi ukuthi uJesu lo ufikile namhlanje. Yabona ke. Ngafike ngayinikela ke. Ngayinikela siphumule ngaba umuntu ke nami normally onjengabo bonke abantu. Ngahlala 7 months ngakalithola isonto ngikhuphuka intaba yakithi kuphele Friday. Ngithandaza khona. Ngaze ngathola ke ibandla iPentecostal Church elisebhekuzulu elokushini ngaphansi kamfundisi uMgazi. Ngaphathwa yilo baba ke. Wangikhulisa lo baba lowo ngaqala ngabuyela esikoleni ngoba isikole ngangasifuni. Ngabuyela esikoleni lapha eMpofini ngafunda uDlamini kuprincipal wami. Udlamini uprincipal wami. Lokhu ukuthi izikole engangihlupha kuzo mabe fika sengibhala umatric lo wayewuthisha wami uprincipal ngingakakholwa. Okay. Mayesefika sengibhala wabiza istaff sonke wathi ufika kanjani lo muntu la. Kwathiwa umfundisi wethu ke lona. Imali. Wamangazwa ivangeli ngoba ngaya mina esikoleni senginevangeli. Ngakholwa ke ngaze ngafika eMangosuthu. Yilapho ke eMangosuthu esengifike ngithola khona i-calling emva kuba sengikwi-second year yami. Okay. Ngenza civil engineering. Wafika yena uNkulunkulu wangithatha ke. Ngavuma ke. Kodwa uma ngizoyiqala ke ubizo lwami ngiluqale endaweni yaseMondlo. Okay. Mangibizwa uNkulunkulu wangibiza uNkulunkulu ngathatha i40 days fasting ngizoqala i-calling. Ngangithandazela endaweni okuthiwa iseMondlo ekuthiwa isemkhumbane. Kunomunye umzi lapha besinike wona silala khona sithandaza ngayithatha ke i-calling. Kwaba ukuqala kwami it was 2003 ngoJuly. Sure. 2003 ngithatha i-calling yami. Hey my lord. Since then ke ngahamba noNkulunkulu up until now. Ubizo lwakho lo. Ubizo lwakho. Futhi ke sibalikhulu asibacacisela bafowethu ukuthi ena kunezinto uma uNkulunkulu ekubiza azikhulumayo. Separately ezimaqondana nawe ongekushumayele ngazo. Yes. Ezikusustaina obizweni. Ongekuyisherele even noma umuntu eclose kangakanani. Eish. Yabona eziyimfihlo yakho ukuthi noma uhlelwa yini ukhala ngazo kuye ukuthi ngangakwazi mina kodwa wazazisa wena kimi ngo1 no 2 no 3. Uyabona ke. Yo. So Mpostoli emveni ukuba ka 3 days ukugcina wetende lika NJ Sithole. Yes. Like uma ususindisiwe yaba khona indlela yini yokuthi mhlawumbe ngoba phela ngiyazi amatende yasesikhathi nganoma kusasenjaloni so liyafika maliqede liyahamba liya kwenye indawo. Kwaba njalo awazi ukuthi kwaba buhlungu kanjani. Sengiphendukile sengifuna lo muntu wakwaSithole. Uzuboneke angisakwazi ukumthola lo muntu wakwaSithole. Into eyenzeka ke sibalikhulu ku7 months ngingenabandla. Into yayifike ibe inkinga ke. Lo muntu wakwaSithole ngangithi mangiqeda ukuthandaza kwi midnight ebusuku
afike njenge-angel kimi. Sure. Yabona i-picture ngingamazi but i-picture kuthiwe nguye lo. And then ke ngizovula iBhayibheli mina ngingalazi kwaBhayibheli lelo. Ngilivule according indlela asuke engiaddressa ngayo. After iprayer yami ka12 ebusuku. Shuthi amangiphema ngiqeda ngo1 ebusuku ekseni. Kuzovela lo muntu lo, yabona. Hayi ngibuyele esikoleni ngize ngamthola sengiseMangosuthu. Sengise tertiary. Sengiqedile e-high school because e-high school ngabuyela ngawo kwenza uStandard 9 sengisindisiwe. Ngahamba ngoqala uStandard 9 ngaphasa, ngafika kwa matric nakhona ngaphasa. Ngase ngiyofuna isikole ke eMangosuthu. Enqondweni yami mangifika eThekwini, alikho isonto engangilifuna njengelika mfundisi uNJ Stone. Imalada. Nangempela ngalifica leli bandla. Lo baba lo ngambona ngamehlo. That was kwaba yusuku olukhulu empilweni yami ukubona lo yamuntu because ngangi-90 iminyaka ngithi uyabona manje sengisindisiwe iminyaka. Kodwa lo muntu angimbonile. Nethi ngiyamphupha nje la. Uyabona? Hayi ke ngafika qathatha eMlazi. Nganyuka ngayobabona abazali. Kwanabazana abangisusala eMangosuthu ngoba naseMangosuthu sasesifikile qathatha endaba yevangeli. Awusuka madodana. Sizinsizwa. So ke bangitholela ke isonto ngaqala ke ngalokhuzana khona. Kodwa mina ngangilube ngifellowship lapha eAssemblies of God khona la. Okay. So bazi bangithola hayi no ibandla likasithola likhona lapha. Ngaqala ngambona ke lo baba. Waqala nje wathi mayihlabela wanguye nje. Lo muntu wayebizi altar call. Yabona lapho ngicabanga ukuthi ngakhala the whole night. Ngimangazwa ukuthi ngize ngiyibone le ndoda. Yabona ke. Well ke ngayibona yangikhulekela kwaba kanjalo kwaba kuhamba kwami ke bhuti. Yafika ke calling kuthe noma sengiyithola calling wangikhulekela lo mzalwane. Kodwa sengise Pentecost. ePentecost ke kwakuvele kuyibandla aye ne-impact kulo. Yes, kwakuyibandla ne-impact kulo kakhulu. Yabona lapha eBhekuzulu. So ke wadlula eBhekuzulu ke sasala ke sababaningi ke nomfundisi umenyuka saphenduka kuye sasala khona lapha ya eBhekuzulu. So ke sakhula ke kanjalo sesikhuliswa ke iPentecost ke mina sengikhuliswa iPentecost Holiness Church. So up until ngize ngiphumela inkosi ngaphumela khona abafundisi bangibeka izandla ngaphuma ke ngayoqala endaweni yaseMondlo. Ukubuka umpostoli uhlobo lwezimvuselelo sukela ngalesa sikhathi Yes. nesikhathi samanje alezi ikhathi zakudala lezenu ukusindisa kwenu nezikhathi zamanje ngiyazi mhlawumbe ngaba khona umehluko mhlawumbe ngaba umuphi umehluko and negap ingakanani Mfowethu uyabona asikhulume futhi sigcizazele nginamahloni ukuthi ngizokusho but nginamahloni because nami ngobiziwe. Imvuselelo zethu mfowethu zehlukile kakhulu. Uyabona nje mina uzubuke mina angifikanga etendeni. Kodwa ngabandlwa ngamandla ahamba nale ndoda. Ngingafikile etendeni. So uyabuka ke manje ukuthi uma wami ongizalayo wayesehluphekile iminyaka ekholwe sindisiwe imphazamisa. Kodwa uma ngidibana nale ndoda 3 days okuvala kwemvuselelo usubuka kamandla ke ngoba uma usuwenza iresearch ubuka sengisindisiwe sengikhulile lapha eBhekuzulu iyona mvuselelo ayikaze bekhona enye emva kwaleyo sure eyaba namandla njengaleya. Njengoba ngikutshela ukuthi abantu lo yababa abanye bebemcriticize abanye bemzonda kodwa bebephetha khona etendeni bebengahlali bengafiki. Kunomunye umama nje oyisihlobo sethu owayengamfuni nakumuzwa ehlala edrobheni azadoje umyeni wakhe amdojela ukuthi uyakhona lapha etendeni kulo baba amkhulumayo kodwa ayekhona ngendlela lo yababa obenamandla ngakhona. So ke ngicabanga ukuthi lezo imvuselelo lezo ziye zahamba zancipha manje mfowethu kodwa umonakalo akuwona ukuthi angeke uNkulunkulu aziphinde azenze. yebo Mhlawumbe yilento ubizo lwethu alisanciki manje emthandazweni. ishmadoda Alisanciki kumoya ongcwele. Alisancike kungcweleni.
uma kumiswa imvuselelo sekunenye i-attitude ukuthi noma laphana ngizokwazi ukwenza u200,000 yashintshwa kancane yayi-soul winning kodwa kwashintshwa imandate yabona kanti labantu laba as much as imali bebeyifuna ubusubona isidingo sayo ukuthi ifunelwane yizona nto le so njengamanje ngicabanga ukuthi kuye kwangena mfowethu imali yangena sayifaka engqondweni kakhulu kwedlula imphefumulo yabona so ke ushintsho lwabalapho man lezi imvuselelo za dropa kangakuthi nje namanje abekho abantu abafuna ukuphumela obala ngeimvuselelo sure because nakhona besabelani ifinance nabanayo ke imali bayasaba ukuphumela ngaphandle baphinde kule generation basho bathi uJesu saphilisa so bayesaba ke so le nto ibe nesibindiki yabona so sishoda njengabantu abanjalo abanaleyo calling ye-soul winning ngoba nakhona lapho ububona ukuthi lo muntu umfowethu makabizi altar call bekudabuka ibindi kuwe ngaphakathi sure ebizi altar call ube ngathi uyakubona yabona so ngibuka ke mina ukuthi ke siba likhulu kwehle imali inciphisa amandla evangeli uyabona ke angiblame imali angithi ayibalulekile kodwa isithema sesibeka ibaphambili kwedlula uNkulunkulu ngoba phela uma uNkulunkulu ekubizile uyena owazi ukuthi uzohamba kanjani uyena owaziyo futhi ukuthi uzophumela kanjani mhlawumbe ukufaka nje lento kancane siba likhulu uma mina ngizofika eGoli apostoli angifika ngeGoli kunomuntu ongihostile sure ngifika eGoli mina ngingazi ngitshelwe nje ngisentabeni yakithi eFriday ukuthi ngiyofikele Alexander ngingayazi kwaleyo Alex kodwa ngafika eAlexander kwakusuka abantu etsutsumane ubaba uSithole wayeqeda xoshwe Alex ngamfonela eCape Town wangitshela ukuthi ngiyakuthandazela manje kodwa ngiyamangala ngoba lapha mina bangichithile ngalimisa itende engangilithathe eFaith Mission kumfundisi uDlokovu eFaith Mission eFriday kuyitende leJudea Harvest ngafika ngale Alexander ngamisa imvuselelo yami abantu babethathelwa amafoni from Tsusumane kodwa baphinde babuye singena lutho size singaphethe ngisho indawo kulala sibanga ukudla namagundwane eAlexander uma sifike eGoli nakona sifika kungekho umuntu osihostile ngenxa yephimbo likaNkulunkulu ukuthi athe siye la Alex kodwa masisuke Alex nginithume kahle wonke kwenzeke indlela ke safike kahle wonke ngizama ukuveza ukuthi i-calling uma uNkulunkulu ekubizile unendlela futhi yokuthi uzophila kanjani unendlela futhi yokuthi uzohamba kanjani unendlela futhi yokuthi uzobathola kanjani ama-destiny helpers akufuneki uze kuthiwe angicreate something so that ngizokwazi ukuthi ngihambise lo bizo ngoba lento yasezulwini ayihambi ngekhikhi lomuntu ihamba ngalizwi uyabona so i-mistake namandla okuwehla kwalezi imvuselelo iseke lapho baba sokulise lapho bese kuba ukuthi ke nathi nje ke singabefundisi ababiziwe siyazigulela nje ke uyabona ngemkhuhlane yethu ezizinhlobonhlobo kodwa amandla ke evangeli ke bese ngathi aya drop ke special futhi le soul winning because i-soul winning buti isilahlekele kakhulu madoda abantu abaningi nabenza izinto ngokwama conference system nje uma ubona umuntu namanje nawuphakeme uzobona ukuthi lo muntu ubukhali kwi-conference system but abantu abanjengo NJ Sithole abantu abebebiza imphefumulo soul winners ekuzima manje ukubathola nakhona ukuthi abekho maybe njoba ngisho ukuthi iyona lento yemali ingenile phakathi kwethu yayisithunzi sokuphazamisa ilight kaJesu eze ebantwini mhlambe ke ukuyixhuma lento do you think ke iluthinte kanjani ubizo lwabaningi indaba yemali ke uyabona imali mfowethu asikhulume sibalikhulu ngokwezwi okay izwi lithi money is an answer yes imali iyimpendulo
kusho ukuthi uNkulunkulu wayinciphisa amandla ukuthi ingakwazi ukucontrol umhlaba imali kugcine control izwi lakhe. Sure. Ngoba ukuba kashonga ukuthi imali ianswer mfowethu uyakubona kubantu abangakholwa. Kukhona abantu abanikela ngeingane zabo. Khona abantu abanikela ngemindeni yabo so that babe nemali. Nabantu abacebile la ngaphandle. Ngenxa yokuthi banikele ngegazi legazi labo ukuze babe nemali. Kubona imali iunumber 1. Kanti ngokwezwi imali inciphiswa amandla makuthiwa money is an answer. Kusho ukuthi iqala ukunyakaza makunombuzo. Sure. Because malithi iBhayibheli imali ianswer kusho ukuthi kufanele ingene makunombuzo. Makungenambuzo ayidingeki imali. So ngokomthetho angazi noma ngizozwakala kahle kodwa ngiyikhuluma lento emandleni okuqonda kwami. Yeah. Angibazi abanye bangangiqonda kanjani. Kodwa uma uNkulunkulu ebiza umuntu usuke kukhona nezindlela azosebenza ngazo ngaye. Okay. Ukuba angangeni kwi-trap yokuthi imali izibe i-trap kuye yokuthi ashintshe focus. Inamandla yona, yes. Kodwa ngokwezwi inciphisiwe. Idinga kuphela kube nombuzo. Yep. Bese izongena ke ithi ingene lapho uthi isound ngizoyithatha apha isound. Bese ingena imali ithi hayi imali engaka isound idinga imali engaka. Uma ungazi ukuthi uzoyithatha apha itende bese ingena imali ukuthi hayi ngikhona mina ezimali uba ngiyothenga itende. So ifuna njalo ingena lapho kunemibuzo khona. Yaqedwa amandla ke uNkulunkulu. Kodwa kubantu abangamazi uNkulunkulu nabangakholwa inamandla ke kubo. Kodwa kithina esikholwayo uyakwazi ukugijima ngevangeli ufavor uNkulunkulu. Ungenawo amamiliyoni but ugijime uwawina ama souls without money. Bakuthola endleleni abanemali. Sure. Belethwa uNkulunkulu njengo-Aaron ehlangabeza uMoses. Imadoda. Yabona uMoses akakaze afonele uAaron usengeza. Kodwa uNkulunkulu ngokwakhe Sure. wakhipha uAaron. Wathi ngoba ukude ekukhulumeni gijima uhlangabeza umneweni uyangena manje yubhude. Isingena le ndoda ibuya. Isibuya ngokobizo. Izokhipha abantu. Isithunywa uNkulunkulu ke yazama yona ukuzenzela ngokwayo. Kwasho ukuthi ayikathunywa. Yathi misibuya ke sithunywa ke amanzi ke aphenduka igazi. Umhlabathi wakhipha umiyane. Sithunyiwe ke manje. Kodwa ngesikhathi yazama yaphuma yabaleke saba ukujeziswa uFaro. Kodwa misibuya isithunyiwe ngoba lento ye calling uyabizwa uthunywe uNkulunkulu. Kube nezinto ayikhuluma kuwe. Yabona nje lo muntu wakwasithole khona izinto ezayikhulunywe kuye. Ezayimenza ngalali. Uyabona so bonke kobaba singabala obhengu singabala obani baningi esizwe umlando ngabe esasingabazi esizwe umlando ngabo. So ngicabanga ukuthi lapha kithi sibalikhulu yonakala lapha emalini thina we've got more friends singabafundisi abanabangani. Singabafundisi abakhuluma ngeprogress. And then ukuthi umngani wami usephumelele manje uyidrive imoto ye2 million usibani manje si ratewa kanjalo. That is why ngamandla ke real gospel lele silishumayelayo ya drop ke. Ya drop. Nakhona uthola ukuthi njoba ngisho nje ukuthi we've got friends. Omunye uzokutshela ukuthi hayi ndoda ungazama kanje so that uphume kanje. Izinto lezo ezingenzeki umuntu uma embiza uNkulunkulu umbiza yedwa akambizi nabangani. Kube nezinto ayifaka kuye nazikhuluma kuye. Bese umuntu egijima ijeni yakhe ke yobizo lwakhe. Aphakamisa umbuso kaNkulunkulu. Injalo nje baba. Mhlawumbe impostoli ngiyazi ukuthi lapha obizweni abantu abaningi kusuke bezokutshela ngezinto abahlangabezane nazo ezihlukahlukene kwijini yabo ye-calling. Omunye uzokutshela ukuthi izimpi zami angeyifane nezimpi zakho. Mhlawumbe kwezinye zezimpi zakho umpostoli ngenzela ukuthi kusizakala nomunye umuntu lapha ekhaya osibukelayo othintwa inkosi njengamanje ibhizi yamqhweba. Kodwa manje engazi ukuthi khona ezinye izinto asazohlangabezana nazo. Mhlawumbe kwezinye zezimpi uNkulunkulu
aye wakunqobisa zona mhlawumbe ezinye zazo abanye ngangakhuluma nomnye umpostoli wathi kwezinye izimpi zobizo abanye ababuyi It's true. abanye bayabuya It's true. mhlawumbe kwezakhe izimpi impostoli if you were to heal mhlawumbe umuntu osibukela lapha ekhaya Yes. Yes Yes. Asikukhulume sibalikhulu sicizezele. Okokuqala kufanele sikwazi njengoba sibiziwe. Sizohlaselwa. sure Izimpi zethu azizukufana ke. Lo mfundisi wayekutshela lokho ukuthi izimpi zomunye ayifani uqinisile. Bheka abafana abathathu abawu4 bengene eBabylon. Mabengene eBabylon abathathu bayisithandweni somlilo. Oyedwa emphandweni wengonyama. As much as bebe ne mindset eyi1 kodwa balingwanga ngokufana. Yabona. And uNkulunkulu wabakhulula la. Mina ngicabanga ukuthi sibalikhulu ukuba ngibe honest kuwe. Ukuba kuya resignwa obizweni. I'm a one of ngabe sengayifaki letter. sure Resignation letter. Ngiresign. Ngiqhubeke ne career yami because angibalekelanga belungu. Angibalekelanga ukufunda. But that was a calling kimi. Manje ke ngikusho lokhu ngoba akukho mnandi lapha. yeah Akukho mnandi futhi abantu bakurealize bakubona late ukuthi yimpi le. Ngendlela abafundisi abanebhadi ngakhona. Bakubona late ukuthi abantu lo muntu usempini abakwazi ukubona usesempini. Ingakho ufuza ukuthi izimpi zakho uzilwelwe ngowakubizayo. Mina ngicabanga ukuthi enye yezinto engenze nganqoba kukuningi sibalikhulu umuntu adlule kuko. eish madoda Kuningi bhuti ngifuna ukutshela manje. Kunama stages ukulingwa lokhu. yeah The more usaqala uba ku stage 1 la khona kusalingwa wena ukuthi uyaqualify ukuthwala lo mbono. Kuphinde kuzolingwa umbono uthwele ukuthi uvela kuweni nomvela enkosini. Kuphinde kuzolingwa igroup yokugcina yesithathu kulingwa abantu abakusurroundile nabawuthwele lo mbono ukuthi bayaqualify yini. So ke leyo process nje iyodwa iyabaqeda abanye ababa besahamba ibanga elikude. sure Ngoba ukujikelwa ngabantu mhlambe investile kubo. Omunye umuntu uyalimala akhohlwa. Kanti abantu laba abasuke besondela kuwe abakaNkulunkulu akusiba bakho. yeah Kodwa ngothando lwenceku ukwenza laba bantu ubathande njengabakho abantwana. Kanti akusiba bakho kahle kahle. Yo. Abantu ngabakaNkulunkulu. Yingakho ke uma ngabe sebevuka futhi sebeyisini sekubeyibona abasetshenziswayo to attack you. Uyalimala ngoba usuke wabagodla baba ngabakho. yes Kanti bekufuza abantu bakaNkulunkulu kube ngabakhe uNkulunkulu. eish Uma uzokhumbula kuxabana ngeke ngithi ukuxabana kodwa ukuphambana ngamazwi phakathi kaNkulunkulu noMoses. Athi uNkulunkulu labantu bakho ngiyababulala Moses. hey madoda Lento Eish. yabona manje Eish. akabazi laba bantu Moses. uMoses beyibalekele Egypt. Wathi uNkulunkulu ubonile abantu bakhe becindezelekile uyamlanda uthi akazobakhipha ujika manje mase bebhede endleleni udabakho laba. Yabona ukuthi ukubizwa but akusiyona into ongayishayila izandla yingakho ababizwe ngempela bebenqaba. Ngoba ubizo akusiyona into ongavele uyigijimele nje ubizo. Yingakho ufuza ukuthi lube nale confirmation malifika kufanele confirmwe ukwenzela ukuthi lapha endleleni noma sezikuvukela awubuka abantu ubuyela kulowo owakubizayo noma imali ingasekho uphinde ubuyele kulowo owakubizayo baba kanti wawutheni angijeyizwa lonto leyo. So ubizo nje luphakathi kombizile kokubizile nobiziwe. Akufuneki linceke ebantwini ngoba once la ncike ebantwini akusesile ubizo lo. Akusesile ubizo ngoba uzoshintsha imessage because of the people. Uzoshintsha imessage because of the things ezehlela impilo yakho. Because akuzukuba mnandi. Uma singabeka izingane zethu, sibeke izingane zethu lapha sibeke imizi yethu, sibeke yonke into. Uzobona ukuthi akukho mnandi kangakanani ukubizwa. yeah Ngoba indlela yempilo nezizoyiphila akuzukuba injengezingane zonke. yebo Ngobiziwe. Sikhona ke leso sigaba usudla mhlambe ezinye zama fruits
obizo lwakho, then ke singa celebrate lapho. Kodwa zikhona futhi ikhathi la khona okungena celebration khona. Yeah. Lithi iBhayibheli encwadini kaIsaya uSathana akafuni neziboshwa zakhe. So umuntu amgadlayo ugadla lo zokhipha iziboshwa. Uyabona? Bese kuthi lo mthumile uyena ofanele amvikele. Umuza uzawukhumbula mhlambe ngizayikhuluma ngihinte kanje leyo ukuthi ndaba niphunyuka kanjani ebizweni. Kukhona abantu esingathi masivula umhlane kanje bamangale bakhale iviki lonke ukuthi njoba uma phambi kwethu ushumayela kanti usuke wadlula la umhlane njoba sembethe nje imhlane yethu isenkingeni ngoba uma ungayivula umuntu engakhala inyembezi ungakachaza ukuthi wawukwetshwa yini. Eish madoda. Mhlawumbe ngiphinde ngiyibeke ubizo likaDavide lunyaka samabhele ingonyama bebengamdlalisi ube namasikazi lo yamfana ongathi mayesehleze ebukhosini kuyithrone yobukhosi evula ekhumula ijazi lobukhosi ethi ubone ezinye imbobo ngemuva uma ezokuchazela ukuthi lezi imbobo zavezwa yini uthuke nawe ugelekeqele ukuthi njengoba usuyinkosi ejabulisa abantu kanje kanti sidlula ke ezimeni ke mfowethu ezinzima zakhona. So ke yingakho aye ethi kuPaul ethi kuTimothy athi londa ukuthi eAntiochia ngashawa. Oh madoda. Ngashawa ngamatshe ngashiwa kuthiwa ngifile. Leya ndoda indoda engahambi straight yayisihamba itshekile ngenxa yokukhandwa ngamatshe. The good man indoda ebiphilisa abantu ngenshiketive. So noma ungenza kahle noma ungenza kabi mawubiziwe uzawudlula ebusimini njalo nje awuzilandeli izinto. Futhi ugcobo nobizo malingekho ubona ngazo ezokumnyama azinandaba nawo. Manje kwesisikhathi abanye abantu angazi lapha ke nibafundisi uthola ukuthi mhlambe ugcina ngathi manje direnkwa nabantu uthola umuntu ngoba yena uya afford unemali ngapho wena ubiziwe uthola mhlawumbe abantu kube sengathi lo ongathi akanamali bengathi inkosi ayimbizanga lo nemali yena ubizwe inkosi mhlambe nakulezo zimpi ezikanjalo kokunye mhlambe nje izinqubeke kanjani. Sibalikhulu angiphinde futhi isizukulwane esibizwe kuso thina asifane nezizukulwane ababizwa kuso babubheki ngoba iBhayibheli malithi uDavide walikhonza icebo esizukulwaneni sakhe walala kusho ukuthi wayengadinga enye igeneration David kwakufuza ukuthi abe uDavide wesizukulwane sakhe ngoba isizukulwane sasolandela sasingesifane nalesanikwe zesona uDavid. I-calling yinhle la ekuthaneni abantu othunywa kubo uyachazela uNkulunkulu. Yingakho echazela Moses athi Moses abantu enguthuma kubo bantamo zilikhuni. Bona ngiyakuthuma kubo. So ngizama ukuveza ukuthi igeneration yethu yamanje igeneration yobuhle mfowethu. Uyabona uma ungumfundisi ungakwazi ukwenza imali ungakwazi ukuma wenzele omunye umuntu imali ufika ugibele wenza imphefumulo uzuza izulu nombuso awureyithwa njengomuntu okwazi ukuthi enza ama-million before abize i-altar call. Aqala kube ngabantu qala kube yithi thina befundisi la khona ngizo-invite wena khona ngoba ngiyakwazi ukuthi hayi umaster uthi mawusuyiqala nje imessage yakho ugudle nayo uzongenzela imali. Lento iphumile kumbuso kaNkulunkulu. Sadivethwa kancane yiyo ke lento ezokwenza ukuthi mhlambe ekugcineni ezinye zezinto sithuke singamboni uNkulunkulu kodwa sibe sikwenzile okaNkulunkulu ngezinto zokuthi mhlambe kuphunyiwe ezintweni sibalikhulu ebezisho ebezi-mandate yobizo. Yabona uNkulunkulu mfowethu ngendlela acebe ngakhona
ungathi usaseva kahle ufaithful athumele umuntu from overseas azokunika i50 million Sure. iyenzeka into njalo so kodwa uma sengine mindset ethi imali ngizoyithola uma ngithole wena isiyinkinga ke le isisukile ngokubizo ingakho ngithi mina kuyadependa ukuthi ngesikhathi ubizwa kwathiwani Yebo. uyayizwa lonto le iqiniso lokhu kukhona lokho okhuluma ngakho iqiniso impela kukhona umuntu bamrater ngemonto ayidriver ukuthi ucotshiwe bamrate ngebandla gcwele ukuthi lo muntu unabantu kanti kuyenzeka abantu mfowethu isikhathi esiphila kuso singakubalekeli ukuthi abanye abafuthu bayayithwalela lento noma mhlambe noma sengathi ngifaka ipolitics but it's like mfowethu abanye abafuthu bayithwalela yingakho iBhayibheli lithi ungajabuli ngabaphumelelayo ngoba wazi baphumelela kanjani so ngicabanga ukuthi mina uma ubiziwe sticka kulokubizile uma futhi usuneyinkinga zefinance buyela kuye futhi isilver negolide kungikwakhe uma abantu futhi sebehlupha buyela kuye futhi laba abantu ongithume bona namba sebengenza u1 no2 baba naku sekwenzeka u2 no3 ubudlelwane bakho nokubizile abuqine buqina inyanga nenyanga unyaka nonyaka iqiniso mfowethu nababiziwe zikhona lapha abangaboni kahle khona ngoba bangabantu Yebo. akhona ama challenge aba end uphisa benze amaphutha kodwa lokho futhi akusho ukuthi awukwazi ukubuyela kokubizile uthi akwenzekanga kahle yabona ngoba usuku usaphila uNkulunkulu akamsubstitute umuntu esaphila afaka omunye esikhundleni sakhe fanele ukuthi ayiphusha azayiphethe indima yobizo lwakhe Umention enye into lapho umpostoli wathi yes kube kuya ngawo kube kuthiwa kuyaresigna ngabe kudala wayaresigna lapho ubizweni. it's true Mhlawumbe umunye umuntu angaba nombuzo lapho ukuthi yini le mhlawumbe engathi ufisa sengathi ngabe kudala wa resign ngenxa yayo izimpi sakhona izimpi baba izimpi mhlawumbe mawubuka ku Facebook sesiswenkile sibahle sesitrend ungacisha uyithanda into yethu kodwa uma singakuvulela umhlane sigumulele isuthu enhle sithi buka ngonyaka othile kwake kwenzeka u1 kodwa inkosi yangilobuza angeke kube nomuntu ovelayo eyiqoka nje leyo ngicabanga ukuthi ila kufike kube khona nenkingi impela ke into eyenza ukuthi nobani yabona ubizo futhi ke futhi asikhulume futhi sigcizezela ukuthi akusizona izimpi zodwa ezingenza uresign ubuningi babantu kusho ubuningi bemimoya efuna wena sure and that's powerful ngizwaphinda namanga mhlawumbe umunye umuntu engathi hayi izimpi zikhona noma ukholwa nje usindisiwe akulingana ushawumelusi kuhlakazeka izimvu yena umuntu ofunwa phezulu so angiwaphinda amagama athi one zizimpi ezenza sithi ay bakenzeka ngabe umuntu uyaresign number 2 yilapha abantu ngoba asifani mina nje angisebenzi kazima ukuba kube nabantu bagcwala isonto angisebenzi kazi ngisho ngahamba 15 kungena 30 because lento yokungena kwabantu ngiyibelethe uyayizwa nto le kodwa izimpi zabo ngesikhathi beza beba baningi kungalesi sikhathi kuza nemimoya ifuna umuntu okwazi ukudonsa abantu abangaka sure so bazokutshela abantu abanabantu abaningi ababaholayo the more izimvu zincane kungalesi sikhathi ukwazi ukuwabala ama-attacks akho wabalwa lapha kuba nama-attacks ongawazi uthi uyahleka kanti akusafanele uhleke ngaleso sikhathi uthi nawe uzama ukuba umuntu njengabo bonke abantu kucaca ukuthi wena kufuneka kwenzeke because of laba bantu abasemva kwakho uSathane uyabafuna manje umuntu obavikele uwe uyabona nanokuthi ke mfowethu ke lapha kuyicalling asifani yebo khona abantu abayilalelayo nje umuntu angayilalela mhlawumbe nomndeni wakhe athandaze ngo8 makuphela ama-soapy ayilalelayo zaphinda athandaze mayivuka thina njengami nje mina selokungenza umthandazo wa midnight
since ngingakabizwa until now. Yo. So uyabuka manje ukuthi ngizoba i-threat vele, ngizoba omunye wabantu odisturba umbuso. Yabona, because uma asizukufana ke asizukulingana ke ngama attacks. Uzothi uyavuka wona uthi uyajabula njengabo bonke abantu. Kucaca ukuthi kade umphazamisile inkosi esigodle ebusuku. Yayizwa ke ndaba. So ke abefundisi ke njengoba ngisho ukuthi izimpi ziya ngendlela netask ebekwe kuwe ukuthi ingakanani nama level ke asenhlizweni kaNkuluNkulu. Angisho mina ama levels emehlweni abantu. Ikhona lento yokuthi uratewe down emehlweni abantu ngoba mhlawumbe ungenabandla elikhulu, mhlawumbe ungenamonto, ungenamuzo omkhulu yeyizonto le. Kanti awulingani nalo ohamba ngeenyawo nohlushwa zimonto ubusuku nemini. Ngoba yena enhlizweni kaNkuluNkulu mhlawumbe ku top 5. Ey madoda. Mhlawumbe lo enimrater as uphakeme mhlawumbe ku top 100. Eish. Ngokwenhliziyo ngathi angithi ingceke uzirate enhlizweni kaNkuluNkulu. Awuzirate ngezinto eziphysical. Yingakho zingeze ukufana mhla ifika ezulwini. Because ezulwini zobe singaratwa ngezinto ezimaterial. So besiratewa ukuthi yinja le. Ayilali le yanto, izila ukudla le yanto. Iyathandaza, ithandazela umhlambi kaNkuluNkulu. So uSathane ke bese ifuna ke, uyabona. Okunye ke kuvunywa uNkulunkulu ngoba ama levels ngesikhathi ungena ujula obizweni lakho na kwi-calling yakho kunezimpi ezipromoter ukuthi wena uyaqualifya kuleli office. Mhlawumbe njenge-apostolic ngabala izinto ezincane. Abapostoli uma umpostoli kufanele udlule ehlazweni. Ukuze uqualify to be apostle fanele udlule ehlazweni. Fanele kube nezinto engathi ziyakuhlaza so that uzokwazi ukuba qualify. Abapostoli babeke bagunyulwe bashawe phambi komphakathi kade bewushumayela behlaziswa. But ngakusasa baphinde babuyele emphakathini. Bathi ningasikiphi nisikhiphe ekhonini. Sikhipheni phambi komphakathi ebenisihlazisa ku. So ezinye zezimpi lezo ozibona ukuthi awukwazi ukudevelopa kuzo. Zilethwa ioffice okulo ngokubizo. Ayithi ngubalela one. Yabona, kubalela one ukuthi awukwazi ukuthi ungashaya izandla umpostoli equalifyiswa to be a real apostle ngendaba yokuhlaziswa. Ushaya izandla ngoba mhla esephasile uzofisa ukuba ingxenye yakhe. Kanti washaya izandla. Kanti wawungazi ukuthi uyaphasiswa nje. Yabona. So izinto lezo ehamba hambe ke uma ubiziwe uyifunda engeke uyifundiswe yibandla. Uyifundiswa ngowakubizayo. Ey madoda. Pastor, kaya kuphoqa isikhathi la ekhaya. Kodwa zinoju lezi. Zinoju kakhulu. But nje before sizoya ngasigcineni umpostoli, ngiyafisa naye le njengoba sisikhosana sesihloko. Mhlawumbe umuntu njengamanje obhizi oqhweshwa inkosi. Mhlawumbe mangathi mhlawumbe omqinise nje. Nokumprepare nangezinye izinto ukuthi hayi akuzuba nje ngokucabanga kwakho kuphela. Kukhona nokunye kuyokwehlela ongazange uzukucabanga. Mhlawumbe nokumprepare nanokumqinisa. Omunye mhlawumbe usevele sephakathi kulona ubizo. Sibalukhulu asiqondise kubafowethu uNkulunkulu ababizile manje. Nasazobabiza ngoba uNkulunkulu igeneration uyayibizela abantu bayo. Asikugcizezele bafowethu ukuthi kukhona iside esingasho thina babiziwe ukuthi likhona la obizweni. Iside lezimpi. Sivama ukuveza iside lobuhle where sishayelwe imali ngo Thanksgiving. Sinikezwe imonto. Sithola izinto eziningi ezinhle esizisiduduza. Bese singalusho iside lobunzima. Kodwa engakhuthaza kuma side omabili ubuhle nobubi bakhona. Ukhona umnikazi wobizo. Okokuqala lokho kufanele umuntu obiziwe akwazi. Umnikazi wobizo ukhona. Futhi indlebe yobiziwe ayibe bukhali kombizile.
ukuthi ababize lo ambizele uNkulunkulu kubo bathini akumsizi kakhulu mayibiziwe akacizezele ubizo ulubona ngokuba nobudlelwane nokubizile phakathi kwabantu abathandayo nobazwayo enhlizweni okubizile okubizile ke akakubizi ashamagama njengobundaba amtshela yebo kunamagama azothi mayekubiza uNkulunkulu awakhulume kuwe angeke awaphinde kimi azwakhuluma kuwe ngawakho naye nizokhumbuzana wona uhambweni ukuthi Nkosi mina ngangakwazi futhi ngangakunakile mina uyangazi kodwa into engenze ngakunaka wazinakisa wena mina wayitholela wena mina isho madodana wathi mawuqeda ukuyitholela wena mina wawusukhuluma amagama athi so yingakho kobiziwe ongabiziwa ngayifake into yobizo ngoba into yasezulwini operate ezulwini ivulwe ezulwini ivalwe ezulwini angeke kube nomuntu emhlabeni ongacontrol into econtrol ezulwini hey madodana so if uNkulunkulu engakubizanga akangakubizi iba nomthwalo and serve abantu ababiziweyo uma ubiziwe stika kokubizile no matter udibana nezimpi engakanani obiziwe njengomhlanga umhlanga mawuhlaselwa ikhukhula ngathi kuyaphela kodwa makuphela ikhukhula uphinde ume futhi obiziwe ke lo obiziwe angeke namhlanje umncwabe uthi kuphelile ngayo obiziwe ngoba ngesikhathi umncwaba la uvuka lapha ngaphambili imadoda obiziwe ngesikhathi ehlanganisela kuthiwa usibani kuphelile ngaye kungalesi sikhathi ubizo lithi siyaqala ke thina baningi abantu eBhayibhelini ababizwa akwangagcina ngoSathane kwagcina wababizayo so ibalekile ke leyo nto ukuthi manje uyitholile calling ngempela wabizwa ngempela akube namazwi akubusayo ukuthi wathini wakubizayo yeah wathi mayikuthuma wathini because yilezo zinto zaziwa uwe noma thina ungasitshelanga futhi ke ngeke uhlukanise obiziwe nevision engalahlekelwa umuzi alahlekelwe izimonto alahlekelwe ngama-million kodwa uma isasele nombono awubukayo ngoba ubizi ubuka umbono uma esasele nombono lo muntu akasezukulala phansi awukwazi ukuhlukanisa obiziwe nombono bashadile nombono so uma umbono usaphila noma ezinye izinto zingafa kodwa umbono uma usaphila lo muntu usengavuka futhi so yizinto lezo kufuza umuntu obiziwe azibambe noma ngabe ubizwa namhlanje noma ngabe ubizwa kusasa qikekela ukuthi kukhona okukhulunyiwe kuwe muzwe ekhuluma uNkulunkulu futhi awukwazi ukubizwa ungakazi ube nobudlelwane nomoya engcwele ngoba uNkulunkulu uzosebenzisa umoya engcwele ukukhuluma nawe awukwazi futhi ukubizwa ungenalo kha church ngoba kufanele usuke somewhere uye somewhere fanele ube ne-local church ube nabafundisi abakuphethe ube nabazalwane ababekukhulisa bekufundisa then ke calling mayifike ifika ke leyo calling ipure izokwazi ukuqhubha ke endleleni asingabizwa emakhonini Pastor sibonge kakhulu Pastor thank you so much Pastor siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe ngalesi sihloko what a powerful topic siyabonga manje Pastor kakhulu ukuthi uselaphe ngazo lesi sihloko lesi kunamathuna ngenxa yalento kakhulu siyambonga kakhulu uNkulunkulu umpostoli nangithi 21 impostoli mhlawumbe nakuyiconfirmela nje nawe ukuthi yokukhona nje impostoli ukuthi yini abantu abangayilindela lapha yes abantu basezola ezola mndeni ezola Dobsonville kuya ko Declan ko Protea Clan kwehle kuya ko lokhuzana ko zonke lezi yindawo mabaphelele eDobsonville lapha yana esikoleni and then ke bazobona ngikhona nami khona and lo nyaka lo siukhulekela kakhulu siutargetile lo nyaka sibalukhulu so mabenza abantu bezozwa uNkulunkulu ekhuluma ngezinto ezidephileyo zalesi sikhathi eish madoda ngikhona nami I'm a speaker lapho awu madoda Pastor siyabonga kakhulu mhlawumbe nakubantu abathanda ukuxhumana nawe bakuthola kanjani yes
Ungaye page lethu ku Facebook iApostle TP Ndaba Ministries swear sikhiqiza khona inkonzo zethu Okay. then bese kuba isonto lasekhaya iTabernacle of God Church of All Nations ipage ku Facebook bese kuba nelikandaba umpostoli uNdaba likhona ku TikTok ke uTP Ndaba and then ke mufuna nje ku YouTube nakhona uzongena uyithola inkonzo zethu utype uPostoli TP Ndaba. Wow. Yes. Pastor siyabonga kakhulu. Siyabonga. Bafowethu asibonge mani asihlangane ke khona lapha na ke eSoweto nje umpostoli seshilo noma ngathi i-address lapha ngabona ibhala uthi Ivukula Street noma usearch iNkonjane Primary School la sibe sikhona mhla ka31 siyaqala ngo10 ekseni kuyoba ntambama. I cannot wait to see you. If ufuna ukuxhumana nathi 0788 417 844. uNkulunkulu ke akathela umusa kini nonke size sibonane nange episode yethu elandelayo. May the good Lord bless you. Amen.